Ilungu lekomiti lemeya elibhekele ezemali eGoli uData Morero lithi izakhamuzi zalomkhandlu zingalindela ukukhokha okungenani u15% ngogesi kuthi ke intela yamanzi nenhlanzeko kona kwenyuke ngo9%. What we are expecting from the 1st of July, it's an increase of 14.97% for electricity. Expectation on property rates is at 2%, 1st of July. Water is 9.3%. Sanitation is 9.3%. And refuse is at 7%. Yize kunjalo idolobha lithe ukwehlisa intela yezinga lendlu isuka ku5.3% owaphakanyisiwe yayohlala ku2%, kanti Buffalo City yona ithe ukwehlisa ugesi ihambisana neziluleko zeNERSA. Enyukile amazinga ezindlu, amanzi, ugesi kanye nenhlanzeko eThekwini. eKapa amazinga ezindlu property rates wona ehle ngo1.1%. Lokhu kungenxa yohlelo olusha olubheka amazinga ezindlu ozoqala ke ngoNtulikazi. Kuba nzinyana ukuthi si accept especially mawubheka indaba ukuthi it's not just ama rates ayaphezulu and ngapha nemholo ayiphezulu. Namanje kuseni ngibone kunamanzi aphumayo on the pavement and it's not just namhlanje, yareportiwa 2-3 days ago and isesenjalo. So it would ungasinceda ukuthi i-service nayo ile ifane ne-increase. Ukunyuka kokukhokhelwa kwentela yezinsiza zomasipala kuyoqala Mhla Lulunye Ku-Ntulikazi.